Sekwendlule izinsuku eziyisikhombisa uDokotela Nandipha Magudumana anikela enkantolo ephakeme yaseBloemfontein eyofaka isicelo esiphuthumayo sokuba kuhlonzwe ukuboshwa kwakhe njengento engekho emthethweni. Emaphepheni awafake enkantolo kukhona izikhungo ezinhlanu ezibandakanyeka ekuboshweni kwakhe, kuzo iNPA namaphoyisa. Zonke lezi zikhungo azizange zifake amaphepha azovumela ukuba lesicelo silalelwe enkantolo. Firstly, I confirm the arrangements in as far as the filing of papers and the hearing for next week, Thursday, is concerned, and I can confirm that the answering affidavit will be filed today. Ngomsombuluko umnyango wezasekhaya okuyiwo obandakanyeka ekubuyiseni eTanzania uDokotela Magudumana ugxeke kakhulu ummeli wakhe ngokungabafaki kulamaphepha asenkantolo. Ungqongqoshe uDokotela uAaron Motsoaledi wachaza lesicelo njengento engaphusile, waphoqa ukuba bafakwe kulamaphepha ngoba izikhulu zezokungena nokuphuma eTanzania zanikela ngoDokotela Magudumana kwezalapha eNingizimu Afrika ukuze abuyiselwe kulelizwe. Emva kwezinsuku ezinhlanu umnyango ube nesithangami sabezindaba usugcine ufakwe emaphepheni asenkantolo. Minister of the Department of Home Affairs of the Republic of South Africa is joined as the sixth respondent. Secondly, the sixth respondent will file its opposing papers, if any, by no later than Monday. Inkantolo izwe ukuthi inkantolo yemantshi ephethe icala likaThabo Bester lokweqa ejele kanye nenhloko yejele laseKroonstad lapho kugcinwe khona uMagudumana bazosihlonipha isinqumo senkantolo ngalolu daba. Isigcawu sihlehliselwe uLwesine ozayo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu ozethulelwa yiNewsroom Africa, ngikulinda Mnisi ngibika ngeseBloemfontein eFree State.